leli ivangeli lombuso alizukushunyayelwa uJesu kuphela, lizange liphelele kuye. Uthi we because wayazi ukuthi khona laba zolokheli reveala kubo, reveala futhi umbuso ukuthi na umbuso kaNkuluNkulu, ngoba ngikhuluma la ngenkosi uJesu Kristu iyinkosi ngoba vele inombuso, and embusweni wayo ngoba inhloso kaNkuluNkulu from ekuqaleni kwakuwukuthi abantu bathi bephila emhlabeni kodwa bebe kwi-kingdom. Kodwa ke ngenxa yesono esangena emhlabeni, sathi masingena lesi sono simdukisa umuntu watholakala ephumele ngaphandle kwe-kingdom, and wathi mayephumela ngaphandle kombuso kaNkuluNkulu umuntu wafa ebulawa isono. Manje kwabiza ukuthi uJesu eze abuye futhi aphilise umuntu, amvuse umuntu. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabango. Ngiphinde ngibingelele bonke abazalwane abangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibonge nje leli thuba engilitholayo kungimusa kaNkuluNkulu ukuthi ngiphinde ngizoshare kanye nani. Ngibonge futhi nokuthi uchoose le channel, ngibonge ama-subscribers, abakhomentayo, ama-likes. Ngibonge nje nakuma-channel members, kinina nonke ngiyanibonga ngokukhulisa lo msebenzi, no-share futhi no-sharela nakwabanye. Namhlanje ngize nganayo nje message engizwayishare la etholakala kuMatthew chapter 24. Ake ngiyifunde nje ngaphandle kokuthi ngize ngimoshe isikhathi. It like me New King James Version, ithi verse 1, then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the buildings of the temple. And Jesus said to them, do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down. Lithu izwi uJesu wasuka phambi kubo, phakathi kwabo abafundi base beya kuye. Mabefika kuyena bafike bambonisa ithempeli, bambonisa lobu buhle baleli thempeli. Uthi yena nikuboni lokhu, ekhuluma ngento ezayo. Uthi alikho itshe eliyokusala phekwelinye itshe, ekhuluma ngalo lelo thempeli lelabancomayo. Ngizothi mina kungenzeka kube ukhonza ebandleni elithile, noma mhlambe kunebandla olibonayo elihle eline building ethile enhle, ngoba nabafundi baze bamkhombisa lelo thempeli lelo nje ingoba kushuthi lalilihle, lalibukeka. Babelindele ukuthi uJesu futhi uzolincoma lelo thempeli ukuthi ngempela cha lona hayi lakhiwe futhi lihle. Kodwa manje into ayikhuluma uJesu uthi anikuboni lokhu ukuthi alikho itshe eliyosala phekwelinye itshe. Ake ngiqale nje la ekuthenini khona abafundi bakhe bancoma ithempeli, uJesu yena akangeni indaba yethempeli. Ngani? Ngoba indaba ayisinge building, indaba ayisinge thempeli, indaba ingomuntu noNkulunkulu. uJesu wathi uma ngabe ezemhlabeni ezoshumayela leli ivangeli wayezele ukuthi abantu bathi uma ngabe sebekholwa kuNkulunkulu sebebuyisana abantu noNkulunkulu, bese abantu bebe ne-relationship umuntu noNkulunkulu, kuphinde kube ne-fellowship nobudlelwane bansuku zonke phakathi komuntu noNkulunkulu. Indaba ayisingama buildings noma amathempeli athile, ngoba ithempeli lingaba lihle uthole futhi ukuthi nangaphakathi imessage eshunyayelwayo futhi inhle ngendlela eyisimangaliso. Kodwa manje uthola ukuthi kodwa umuntu oshunyayezwayo ngaphakathi atholakale yena engakholwanga. Kodwa lilihle ithempeli nemessage yinhle, kodwa kutholakala ukuthi umuntu okuyena olalela atholakala engakholwanga ngoba abanye babantu kunzima ukubafinyelela. So indaba kuze kunzima kunjalo, abanye abantu bacabanga ukuthi umbuso wezulu bayongena kuwona ngokuthi babe khonze emathempelini amahle noma mhlawumbe amakhulu noma njani, kanti cha, indaba ingokuthi mawusuyizwile imessage engaphakathi kulelo thempeli ephilayo,
bese uyakholwa kuleyo message ephilayo, ngoba futhi amathempeli ngempela ngaba amakhulu abe mahle, kodwa uthola ukuthi izwe lingaphakathi aliphili, alibaphilisa abantu. So indaba isingethempeli, indaba isingebuilding, kodwa indaba ingomuntu noNkulunkulu. That's why uJesu ethi khona isikhathi esizayo la khona nina nincoma ubuhle bethempeli, uthi kodwa khona ningakuboni ukuthi alikho itshe eliyosala phekwelinye itshe. Kusho ukuthi yebo, noma lingaba khona lelo thempeli selincome libe likhulu, but into yesikhashanyana, into edlulayo. Manje uNkulunkulu ufuna abantu abazobambelela ekukholweni kuJesu Kristu abe inkosi, ngoba ukuphila ke okuyikhona khona kulapho, hayi kwizinto ezinye eziphathekayo, but kuye yena uJesu eyinkosi nomsindisi wabantu. Wazela lokho emhlabeni, wayezele ukuzoletha akukhona nje kuphela ukuthi abantu babe ngamasonti, ababe abasonto, abantu babambelele ezintweni zesikhashanyana, kodwa abantu babe ngabakholwa futhi abazelwe ngoNkulunkulu, abamaziyo futhi uNkulunkulu, abahamba futhi ekukholweni. Ngoba konke nje lokho kunye singaba nakho konke, nazo zonke ezinye izinto eziphathekayo, kodwa zonke ezesikhashana. Lithi izwe nje umhlaba nezulu kuyodlula, kodwa amazwi kaNkulunkulu yona belokhu emingo naphakade, okuchaza khona ukuthi nomnikazi wamazwi naye akadluli, ubelokhu emilingo naphakade. Okusho ukuthi ke nathi kufanele sikholwe kulo nkulunkulu ongadluli, ome kwingonaphakade, and uNkulunkulu ongadluli, ome kwingonaphakade. Indlela yokuya kuye iyodwa, nguJesu Kristu kuphela, akusiwona amathempeli noma ngabanjani abenjani. But ke uyaqhubeka uJesu ayichaze le ndaba uma ufunda nje amavesi angezansi, ngoba abafundi bayayithola lento ukuthi ungathi ukhuluma ngesikhathi esithile esizayo, ukuthi khona isikhathi lapho kuyokwenzakala khona ukuthi kungabi khona itshe eliyotholakala phekwelinye itshe, kusho ukuthi yonke into iyophela. Bayabuza ke ukuthi siphi leso sikhathi nama-signs aleso sikhathi ukuthi yimaphi, and ngempela futhi uJesu yaqhamuka, uyatholakala echaza konke ama-signs ukuthi kuyokwenzakala lokhu, kuyokwenzakala lokhu, kuyokwenzakala lokhu. Kuyoba khona ukugula, kuyoba khona izifo engalapheki, kuyoba nezimpi, kuyoba nabaprofeti bamanga. Uyaziveza zonke lezi zinto ezizokwenzeka ngalesi sikhathi sokugcina. But mina indaba la ngifuna ukuthi ngivele kuyona kakhulu ile etholakala khona la kuMatthew chapter 24, but sifundela uverse 14. Ilapho nje imessage ekhona futhi yanamhlanje engiqhubeke khona. Ngizokujumpa nje konke okunye nawe uzosifundela up until uzofike ku14, bese lithi ku14 zonke lezi zinto ayibalayo esizokwenzeka uJesu, izimpi, imbuso ivukelana, izifo engalapheki, zonke lezo zinto lezo. But khona enye into futhi ezawukwenzeka. Uthi yilena ke ezawukwenzeka kuverse 14, uthi okunye kuyobe kwenzeka ngesikhathi kwenzakala zonke lezo zinto zezimpi nezifo engalapheki. Uthi futhi kuyobe kuqhubeka nevangeli, uthi and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. But ke angifunde nje ngajahanga, ithi and this gospel, okokuqala lokho ukuthi into ezawushunyayelwa la ivangeli, and this gospel leli ivangeli. And igospel indaba nje ezimnandi, ngihlala ngisho kanjalo ngithi igospel nje indaba nje lezi ezimnandi. Angazi ukuthi abantu abayeka indaba ezimnandi kangaka bayiyeka kanjani bafuna ezimbi. Lithi and this gospel, igospel is good news, gospel is the word of God, gospel is God himself, gospel is the revelation kaNkulunkulu, and this revelation is a progressive revelation kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ukhuluma nabantu from generation to generation. Nakithi njengoba ekhuluma more than 2000 years ago noma ngalesa sikhathi, namhlanje usakhuluma kule generation namhlanje ngerevelation edinga igeneration yanamhlanje. But okuhle ngoNkulunkulu ukuthi kuwo wonke ama-generations asebekhona, akaze uNkulunkulu nangelilodwa ilanga waletha revelation engahambisani nezwi. Each and every time uNkulunkulu mangabe khuluma lethi isambulo noma ngabe yisiphi
by umbono, a vision noma a dream, iphupho, akwenzeki uNkulunkulu alethe into angeke ayifakazele ngezwi. Zonke izinto kaNkulunkulu nje zine order. Zonke zihambisana nezwi. Akwenzeki kungabi bikho ezwini. Uma sekungasekho ezwini kufanele sikusole ngoba manje asikuthola ezwini. Konke kaNkulunkulu kuhambisana nezwi. Akwenzeki ukuthi alethe isambulo esingekho ezwini. Lelo ke ilona ivangeli. Ingakho ethi and this gospel of the kingdom, ngoba ke sonke siyazi ukuthi akhona amavangeli maningi. Niyawazi babukeli amavangeli akhona, but angifuni ukungena ukuthi there is this type of gospel, gospel of what, gospel of what. Mina ngifuna ukuhlala kule gospel. Lithi izwi likaNkulunkulu and this gospel of the kingdom. uJesu wayekhuluma lamazwi ukuthi leli ivangeli lombuso, ngoba kwayena uJesu weze emhlabeni ezoshumayela ivangeli lombuso, waze walichaza ngama parables ahlukene elokhethi the kingdom of heaven is like, aphinda athi the kingdom of God is like. Eletha ama parables ezama ukuchaza leli ivangeli lombuso, and manje uyasho ukuthi leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa. Bese lithi lelizwi kube ngubufakazi. Ithi futhi ngiphinde nje ngiyifunde, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness. Angiqale nje lapho, liyokushunyayelwa kumhlaba wonke leli ivangeli lombuso. Khosa khona amavangeli, yes amavangeli ayashunyayelwa, but lombuso alishunyayelwa ngendlela uJesu ayelishumayela ngakhona. Bancane abashumayela ivangeli lombuso, abanye nje kuba sengazathi bayayithatha indaba yevangeli lombuso, kodwa basuke nje beyithatha bedlula ngoba vele akukho okuningi abakwaziyo ngevangeli lombuso. Lithi ke lelizwi, leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa kwizizwe zonke noma kumhlaba wonke. Leli ivangeli lombuso lakushunyayelwa nje kumhlaba wonke, kusho ukuthi akekho yodakalizwanga ivangeli lombuso. And leli ivangeli malishunyayelwa kumhlaba wonke, leli lombuso uthi liyakushunyayelwa as a witness, liyakushunyayelwa libe ngubufakazi. Malithi as a witness kusho ukuthi abayobe belishumayela, bayobe beshumayela bengofakazi, and ufakazi akakwazi ukufakaza ngento angayazi, ufakazi ufakaza ngento ayaziyo. Sonke siyazi ukuthi emakhoti makuthiwa kufunakala ufakazi, mhlambe kwicase kanoma ngabe yipi, angeke kuze umuntu othi ngufakazi kodwa bekhuluma ngehearsay, inzwabethi. Angeke kuze umuntu athi ngufakazi kodwa mhlambe ufundile kwi-newspaper bese ethi hayi ngafunda kwi-newspaper so nami ngufakazi. Makuthiwa ufakazi kusuke kukhulunywa ngomuntu obekhona kuleyo scene kwenzakala whatever lebi kade yenzeka, wayibona, then lowo muntu ufakazi. Malithi lelizwi leli ivangeli, this gospel of the kingdom, lakushunyayela kwizizwe zonke kube ngubufakazi. Shuthi uyobe shumayela leli ivangeli lombuso, uyobe lishumayela as a witness, kushuthi naye ubonile lo mbuso ashumayela ngawo, akashumayeli ngombuso angawubonanga. Ingakho lithi leli ivangeli, ingakho lithi lelizwi, leli ivangeli lombuso liyakushunyayela kwizizwe zonke kube ngubufakazi. uNkulunkulu bathumile abantwana bakhe, bakhona abangofakazi abashumayela ivangeli bengofakazi, hayi ngoba befunde ezwini ivangeli, hayi ngoba beye Bible school for ivangeli, hayi ngoba mhlambe bebeshunyayeziwe nabo sebeyahamba beshumayela, kodwa ukhuluma ngabantu abazobe belishumayela bengofakazi. Ukhuluma ngabantu uNkulunkulu azobathatha abahlwithe bahambe bayobona ukuthi ngempela ukhona lo mbuso, and labo yibona ke manje abayobuya bashumayele ivangeli kube ngubufakazi bebonile, and abanjalo yibo futhi abahlala bagxile evangelini lombuso ngoba bakhuluma ngento abayaziyo futhi nabayibonile. Kunzima kabi ukukhuluma ngento ongayazi futhi ongazange wazwayibona. That's why amanye amavangela akusili gospel of the kingdom, but igospel lantontoni maningi nje ayaziwa amavangela asekhona these days. Bashumayela lawo mavangeli nabo labo ngoba baziwona lawo mavangeli. Kunzima ukushumayela ngevangeli lombuso ungazange wazwa ubona even nalowo mbuso. uJesu ukhuluma ke ukuthi leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa, uyakulambula kubantu abathumileyo,
and bawobe belishumayela futhi kwizizwe zonke futhi bengofakazi ngalokhu abakubonile. Uthi uma ngabe khuluma futhi nje angiyifunde lapha kwizenzo chapter 26 verse 16. Uthi uma ngabe khuluma la uPaul elandisa ngaye emveni kokuba esebonile uJesu ngesikhathi lo ekubekade eshushisa amakholwa, uJesu asekhuluma naye. Uthi ku verse 16, but rise and stand on your feet. Uthi uJesu kuPaul, but sukuma ume ngeenyawo zakho. For I have appeared to you for this purpose. Ngoba ngivelile kuwe for this purpose. Kunenhloso kungani ngivelile kuwe. And uNkulunkulu akaphelelanga ukuvela kuPaul. Namhlanje usavela kubantu. And mayevela kubona uvela for a purpose. Kulaba vela kubo. Uthi ngivelile kwena for this purpose, to make you a minister and a witness. Ukuthi ngikwenze ube ngumshumayeli, uphinde futhi ube ngufakazi, ube yiminister yalo leli ivangeli, uphinde ube ngufakazi. Shothi manje uyobushumayela futhi uphinde ube ngufakazi ngoba ubonile wena Paul. Uthi to make you a minister and a witness both of the things which you have seen. Ngalokhu osukubonileyo, and of the things which I will yet reveal to you. Kanjalo nangezinto engizakuzambula kuwe. Ngithe mina igospel i-revelation kaNkulunkulu, is a progressive revelation futhi kaNkulunkulu, but noma kunjalo kuyi-progressive revelation kaNkulunkulu akwenzeki ibe ikube nezinto ezivela zingekho ezwini. Zonke into ekaNkulunkulu zihambisana nezwi leli asinikeze lona. There's no mistake kwizinto ekaNkulunkulu. Uthi ke maye ekhuluma kuyena, ngivelile kuwena ukuthi ube ngufakazi walokho okubonile, nalokhu futhi engisazophinde ngikwambule kuwena. Uthi futhi uma ngabe ekhuluma uJesu lapha encwadini kaJohn chapter 3 ekhuluma noNicodemus, Jesu uthi, ngiyawathanda lamazwi, verse 11. Uthi most assuredly, shuthi ngiqinisile lamazwi ongakhuluma kwena Nicodemus, I say to you, we speak what we know and testify what we have seen. Uthi uJesu we sikhuluma esikubonile. Uthi sikhuluma esikwaziyo futhi sikhuluma esikubonile. Akathi uJesu I speak what I know, I speak what I have seen, but uthi we speak what we know and testify what we have seen. Sikhuluma ngesikwaziyo futhi sifakaze ngesikubonile, and you do not receive our witness. Umesho kanje uJesu uzama ukucacisa yona njalo le ndaba leyo ukuthi leli ivangeli lombuso alizukushunyelwa uJesu kuphela, lizange liphelele kuye. Uthi we because wayazi ukuthi khona laba zolokhele reveala kubo, reveala futhi umbuso ukuthi na umbuso kaNkuluNkulu, ngoba ngikhuluma la ngenkosi uJesu Kristu iyinkosi ngoba vele inombuso, and embusweni wayo ukubusa yona kune kingdom engekaNkuluNkulu, kunezidalwa zikaNkuluNkulu kuleya kingdom. Ingilosi zikhona ezingenazi izimpiko ziyatholakala kuleya kingdom, kanjalo nezingilosi ezinezimpiko ziyatholakala kuleya kingdom, kanjalo nabaye bakholwa kuJesu bamvuma ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yabo bayatholakala kuleya kingdom. And uJesu ezemhlabeni ezobiza abantu ebabizele embusweni wakhe, ngoba inhloso kaNkuluNkulu from ekuqaleni kwakuwukuthi abantu bathi bephila emhlabeni kodwa bebe kwi-kingdom. Kodwa ke ngenxa yesono esangena emhlabeni, sathi masingena lesi sono simdukisa umuntu watholakala ephumele ngaphandle kwe-kingdom, and wathi mayephumela ngaphandle kombuso kaNkuluNkulu umuntu wafa ebulawa isono. Manje kwabiza ukuthi uJesu eze abuye futhi aphilise umuntu, amvuse umuntu, ngokuthi uJesu manje kwafanele ukuthi ichitheke igazi lakhe, ashaywe, ahlushwe, abethelwe,
ngosuku lwesithathu waphinde wavuka, ekhomba ukuthi yena uyinkosi engahluleki, uyinkosi enqobe konke, futhi uyinkosi ebusa embusweni wengunaphakade. That's why abafundi bakhe bathi bamtshela ngethempeli elihle akayingene ethempeli, uthi aniboni konke lokhu, alikho itshe losalaphe kwelinye itshe. Kushuthi noma lingalikhulu noma lingalihle kangakanani okwesikhashanyana, but nayi indaba ebalulekile, ivangeli lombuso. Namhlanje sishumayela lelo vangeli. Ivangeli lombuso akusilona ivangeli leli elithi hamba osonta, ivangeli elithi mawuyohlanganyela nabazalwane, whether uyohlanganyela kubazalwane kwithempeli elihle noma ngabe likhulu noma ngabe libi noma ngabe lincane, kodwa wena uyofuna uNkulunkulu kulelo thempeli, awuyeli ukuyobukwa, awuyeli futhi nazo zonke ezinye izinto mhlawumbe abangani, futhi awuyi just because ilanga lokuyokhonza. Eyishe sengiyakhumbula ukuthi ilanga lokuyokhonza, athi nami ngiyesontweni. Awuyeli konke lokho, uyeli ukuyohlanganyela nenkosi yombuso, uyeli ukuyoyidumisa lenkosi, uyofellowshipa nenkosi yombuso. Iyona gospel-ke le efunakalayo, ukufellowshipa noNkulunkulu into yansuku zonke, akusiyona into yelanga elilodwa mhlambe ine week noma yamalanga amabili ine week, into yansuku zonke ngesikhathi sakho sonke, ukuthi uhlale ulokhu fellowshipa nalenkosi uJesu Kristu, ufellowshipe noNkulunkulu. That's why uJesu wezemhlabeni wayezosibuyisela ukuthi asifane nesimo sika Adamu, njengoba uNkulunkulu wayekwazi ukuyizela nje ku-Adamu, afika iqoqele naphinda hamba phinda buye. Yilento uNkulunkulu ayifunayo nakithi ngalesi sikhathi samanje, and leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa kwizizwe zonke, kube ubufakazi ukuthi uJesu sikhuluma esikwaziyo futhi sikhuluma esikubonile, kodwa ubufakazi bethu futhi anibamukeli, ngoba khona bangafuni ukwamukela lobufakazi beqiniso levangeli lombuso kaNkulunkulu. Angiqedelele le ndaba ela kuMatthew 24 verse 14 ithi, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, kumhlaba wonke kube ngubufakazi kwizizwe zonke. Bese lithi, and then the end will come. Emva kwalokho the end will come. Zothi zenzeka zonke lezi zinto zezimpi, imibuso ivukelana, kuba nezifo engalapheki nakho konke, kuyobe kushunyelwa leli vangeli lombuso. Lishunyelwa futhi kube ngubufakazi kulabo abambulelwe lona, kulabo abathunyiwe. Manje kufanele lishunyelwe kumhlaba wonke, futhi kufanele lishunyelwe kwizizwe zonke, ngezilimi zonke. Kungabi bikho yothi angizange ngizwe mina ngolimi lwami. Bonke kufanele bezwe ngelanguage yabo, in-nation ne-nation, kushunyelwa leli vangeli lombuso. Uma kukhona ination leli vangeli lombuso lingakafinyeleli kuyona, the end will not come until leli vangeli lombuso kulabo abathunyiwe ngokweqiniso abashumayela lona balifinyelele kwizizwe zonke ngama languages onke. That time ke sobe sesiyakholwa ukuthi now the end is coming, noma isiphetho sesifikile, ngoba leli vangeli selipreachwe ngawo wonke ama language, leli vangeli lombuso leli uJesu akhuluma ngalo. And then the end will come, but uma ngabe kungakenzeki lokho, then uNkulunkulu ngeke violate izwi lakhe. And njengoba nje lisho futhi izwi lithi uyabuya amasenyane, ngiyazi abanye babantu baye bakuhlekise lokhu, benza inhlekisa ngakho ukuthi kwakunini kuthiwa uyabuya amasenyane. Hayi, uyasibekezelela uNkulunkulu futhi usaphusha lona leli vangeli lombuso. Ufuna abantu abazolithanda leli vangeli, ufuna abantu abazofellowshipa naye, abasonti labazobambulela leli vangeli njengobuzwa nje ngishumayela. uNkulunkulu ngomunye wabo abafunayo ukuthi abambulele leli vangeli ukuze lokwazi ukuthi lisabalale kwizizwe zonke, kumhlaba wonke, kuma languages onke. Ufuna izisebenzi, but izisebenzi zibhizi, izisebenzi zizenza izinto zazo, azinasikhathi sombuso. Yini benganasikhathi sombuso?
abantu abayazi indaba imfihlakalo yalapha embusweni. Abantu babambelele kwizinto ezisikhashana zala ezweni, kanti lo yambuso lo yayiwona omkhulu ukudlula lokwakulelizwe. Lo yambuso wona ungowenkosi ephila kwingunaphakade. Injabulo yonke ilapha embusweni. Wonke umuntu oyosala ngaphandle kwaleli engafuni ukwamkela leli ivangeli lombuso elithi nje kholwa kuJesu Kristu kuphela, maye kuwena ulizwile izwi. Lalela nabo bonke laba abahlekisayo ukuthi kwakuthiwa kunini uJesu uzobuya, abakhohlwa into eyodwa ukuthi ushilo wathi ngiyabuya masinyane, and one by one uyasilanda. Noma isiphetho singakafiki kwamanje, but one by one siyahamba emhlabeni. Awungahambi emhlabeni ungenayo uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Awungahambi emhlabeni usahlekisa ngeindaba zikaNkulunkulu, ngoba uyohlekisa ube mkhulu njengamanje unconywe, but isiphetho sakho injabiso kuphela, ishame kuphela. Fana nathi uhlekwe ukuthi ushumayela leli vangeli, ushumayela ngoJesu, abathi umJuda, abathi umlungu abanye. Hlekwa ube inhlekisa manje, but isiphetho sakhona uyojabula kanye nenkosi uJesu Kristu. Bengithi ngilethe leyo message namhlanje ukuthi this gospel of the kingdom izawushunyelwa kwizizwe zonke futhi uyofinyelela kwizizwe zonke. Uma kungakenzeki lokho, and will not come, but up until kwenzeke lokho, uNkulunkulu nje usibekelile ngezwi okaNkulunkulu akwenzeki kuhambisane nento engekho ezwini. Igama lami ngumduduzi ngwakashabanga. uNkulunkulu emuhla nibusise nonke emakhaya, akungabi bikho sala ngaphandle. Woza kuJesu, thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Anibusise nonke emakhaya. Amen.